Yabona impilo ifikushaya noma isikushayile usuphansi ikushaye wawa phansi ubheke phezulu akwazi ngisho ukuvuka phansi. Into yokuqala kumele ukuthi uyenze kumele wamukele isimo kusona. Ukwamukela isimo kwamandla. Ukwamukela isimo kusona nakho kusolva eziningi izinkinga. Yabo, mhlawumbe mfethu uyabona ukuthi okay this year or last year awukwazanga ukuthi uthengele izingane zakho ingubo zaKhisimusi, awukwazanga ukuthi uyise emabhishi izingane njengeminye imindeni. Mhlawumbe bukade uplanile futhi ukuthi ingane yakho uzoyisa esikoleni esingcono, usuyabona ukuthi sekuyaphoqa ukuthi uyise esikoleni samahhala. Kubalulekile ukuthi mfethu wamukele isimo okusona njengamanje, uyitshela ukuthi njengamanje isimo engikusona asivumeli ukuthi ngenze engikufisayo. You need to accept ukuthi it's temporary okwamanje. Okwamanje isimo engikusona singiphoqa ukuthi angabe ngiyogibela ama-taxi. Mhlawumbe ubukade unemoto awusenayo imoto, ungalokhu uzama ukufosta usu-request u-Uber kodwa futhi awukwazi uku-afford u-Uber. Accept isimo okusona. Lokho kuzokusiza ukuthi ukwazi ukuthi ubhekane nempilo, uqale uzakhe ukuthi uye phezulu, ungenzi into engaphezu kwamandla akho ngoba ungafuni uku-accepta isimo okusona. Futhi uku-accepta isimo okusona kwenza indlela yakho ibe lula, because uma unga-accept uzofuna ukuthi izinto zisheshe. If izinto ingasasheshi uzodinwa, ube nelukuluku, ube ne-stress, zonke lezo zinto ey'ngenasidingo. So amukela isimo okusona mfethu, ungaforce izinto. It's okay ukuthi impilo ikunokhe down. It's okay ukuthi usuke phezulu uye phansi. It's normal, impilo. Make peace with yourself ukuthi wamukele isimo okusona, kodwa futhi most importantly wazi ukuthi isi-temporary. Kuzothi number 2 ukuthi usuka kuphi noma ukuphi empilweni njengamanje. Akubalekile okudlula ukuthi uzophetha kuphi. Into ebalekile isiphetho sempilo yakho. Where you are or where you start in life is not as important as where you finish. Yabo, thina we have seen abantu ababephezulu ezalo umama usebenza kahle, mhlawumbe uprincipal, azozala ubaba, mhlawumbe ubaba udokotela. Abantu abakhula bengayazi inhlobo inhlupheko, into ekuthiwa inhlupheko. Uthola ukuthi kuyaphekwa ekseni badle, ukudla okuzosala kuchithwe. Baphinde bapheke emini, ukudla okuzosala kuchithwe, kuzophekwa okunye ukudla ntambama. We have seen abantu abakanjalo. Abantu ongayitshela ukuthi labantu bayoke bahlupheke. Kodwa abadlule emhlabeni bengelutho, bengenalutho. Yabo, thina we have seen thina abantu ababephekele ekopini. Phekele ekopini, bahlala abantu emjondolo baba u-18 emjondolo. Kodwa bahamba bakha ama-double stories. Baba odokotela baba yini. Yabo, so ukuthi ukuphi noma usukaphi akubalekile okudlula ukuthi uphetha kuphi. Isiphetho esibalekile. Into ke kumele ukuthi uyazi, akuvuki kubalekile ukuthi ucomplain, yindaba mina ngingenayo mama, yindaba mina ubaba engenandaba nje nami, yindaba mina ngizalele ekuhluphekeni. Ayibalekile yonke leyo nto leyo ngoba ngeke ikusize ngalutho. Into ebalekile wenzani. Into oyenzayo iyona ezodetermine ukuthi njengoba uphansi uzophelela phansi. Into oyenzayo iyona ezodetermine ukuthi njengoba uphezulu uzophelela phezulu. Abantu abasuka phezulu baya phansi bayiswa izenzo zabo. Abantu abasuka phansi baya phezulu bayiswa izenzo zabo. Wenzani iyona lento ezodetermine ukuthi isiphetho sakho sithini. Where you start and where you are is not as important as where you finish. Where you finish is determined by your action, izenzo zakho. Ukuthi uphelela kuphi kwenziwa izenzo zakho. Whether you'll remain poor kuzobe kuyizenzo zakho, or whether you'll change isimo sakho kuzobe kuyizenzo zakho, or whether umcebo owunikwa abazali uzophelela le emoyeni kuzobe kuyizenzo zakho. Kuzothi number 3 mfethu ungapheli umoya. Kuzothi number 3 ukulungiselela umnyakazo wakho
kubalulekile sometimes okudlula umnyakazo wakho, right? Kunabantu ababona ukuthi bayamuva, bayanyakaza, and you think wena ibona abantu aba-right. Mhlawumbe usethenga imoto, wathenga umuzi, usefaka iy'ngane zakhe ey'koleni ey'bizayo, bayamuva. You can say ukuthi bayamuva. Wena mhlawumbe you are busy preparing whatever you are preparing and you feel like you are not moving. Ukulungiselela umnyakazo wakho kubalulekile nakho njengokunyakaza komunye umuntu noma njengokunyakaza kwakho. Into ekwenza ukuthi kuhluke ukulungiselela umnyakazo wakho ukuthi ulungiselela kanjani umnyakazo wakho. Okusho ukuthi ukulungiselela umnyakazo kubaluleke kakhulu okudlula i-movement. Into eyenza ukuthi ukulungiselela kwakho umnyakazo kubaluleke ukuthi how do you prepare? Umnyakazo wakho ulungiselela kanjani? For example, kunamadoda awu2 anikwe imbazo. Kwathiwa lamadoda awu2 ngesikhathi esifanayo azonikwa isikhathi esilinganayo awagence izihlahla aziwise phansi. Enye indoda yathi ithola nje imbazo yabiqala igence isihlahla. Yini leyo? I-movement leyo. Umnyakazo wayo leyo. Le enye indoda yenze njani? Ya prepare for i-movement yayo ngokuthi ilole imbazo. Yaspenda i-hour lonke ilola imbazo ukuthi bebukhali. Kodwa umuntu owawisa isihlahla kuqala ubani? Ulo owaspenda isikhathi elola imbazo ngoba washaya kabili kathathu usawu isihlahla. Yini indlela a prepare ngayo for i-movement yakhe. Sometimes ukuprepare for i-movement yakho kubukeka njengokuthi awenzi lutho ngobani kusuke ngabonakala iminyakazo. Kusuke ngabonakala i-progress. Yabo? So preparing for the movement is also important, just like the movement itself. But into ayenza i-preparation for i-movement even more important is how you prepare. Yabo? Manje abantu abaningi they are too quick. Bajaha ukuthi kuvela i-movement. Ngifuna bangibone nami ukuthi ngithenga ukuthi, ngifuna bangibone nami ukuthi ngiyanyakaza, nami ngiyaphumelela. No. Ungayibukeli phansi into oyenzayo. Ungawabukeli phansi ama-preparations ukuthi wena nje kumele ukuthi uwahlele nje kahle ama-preparation akho. Yabo? So kubalulekile nakho ukulungiselela i-movement. Ungajaha ukuthi ufuna ukuthi ubonakale akubona abantu ukuthi nawe usuyamuva. Bese ubukela phansi i-preparation stage yakho. Take your time ngama-preparations akho. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uhleli la uhleli khona, mhlawumbe uhleli ku-one room. Yabo? Mhlawumbe uhleli emjondolo. Wena usufuna abantu bakubone ukuthi something is happening. Usufuna ukuthi uphume emjondolo uhambe uyoqasha. Ungajahi. Take your time doing the preparation. Yabo? Mhlawumbe ngenzeka futhi ukuthi amandla seyavela kancane, usufuna ukujaha ukuyothenga imoto ngesikweletu. Ngoba ufuna ukuthi abantu bakubone ukuthi usuyamuva. No, take your time. Kube ugibela ama-taxi. Uprepare kahle for i-future yakho. So that's when i-movement yakho yenza izoba out of this world. Yabo? Siqhubeke nayo. Number 4. Noma ngabe ukwini, you must trust i-process odlula kuyona. Yabona mfethu i-process odlula kuyona, you must trust it. Mhlawumbe uhleli ku-one room, mhlawumbe mhlawumbe noma ungenandaba, mhlawumbe you don't have any rich family. Kodwa mfethu lokho kwenzeka kuwe, it's a process ekumele ukuthi udlule kuyona. So i-process odlula kuyona ayenzeki ngephutha. Yenzeka ngoba kufanele. Futhi lo muntu ongena uyena kule process ongena kuyona, uma ukwazile ukuphuma ngale kwale process, uzophuma usungomunye umuntu. Uzobe usuhlukile from lo muntu owangena uyena. Futhi uzobe ungafani nomuntu ongakaze angene kuyona lo process. So trust the process, is for your own good. Le process odlula kuyona. Wena ke uyazi i-process odlula kuyona njengamanje ukuthi injani. Kodwa you must trust the process. Lo muntu ozongena uyena, meke wasurvive. Meke wayisurvive le process. Uzophuma ngalo, uzophuma usuyenye into. Yabo? It's for your own good. It's for your own training. It's for your own development. Ngeke ube ilento obudalela ukuthi ube yiyona if ungadluli kule process obekelwe yona ngokwakho. Musu kubuka abanye abantu nabo banama process abo. Mhlawumbe izinto zihamba kahle, process yabo leyo. Yabo? Nawu neyakho. Trust the process, udlule kwi-process. Uphuma ngale uzophuma uwenye into. So ungapheli umoya, ungaliphonsi ithawulo. Konke kulele kuwe. Siyabonga kakhulu.